insizwa mfethu ezisemkhandlwini wami njengomongameli. Awu kodwa maqhawe akithi bafowethu, ukungasilahli singamabhinca. Ingakho yabona mfethu kade ngithi we Jacinta, Jacinta man, hey hey wena kuphi man? Ngithi mina awu ngiyabonga ngane yami, lalela ngane yami, ngithi mina kuwe kade vele ngizokwenza lokho, ngifuna ukuthula umbiko wezwe ngalezi insizwa, ngoba izwe lethu isici salo sisodwa, izwe lingabongi elithi mawunyuka ummango noma unyuka isihlahla likubheka ukuthi uwanini. Kade ngi-analyza lensizwa nje uJava, ngithi mina iyehlelwa ishwa, ngikhumbula kuphuma incwadi i-withdrawa kwi-Cape Town International Jazz Festival, kwaze kwathiwa kuleyo ncwadi ayingabe saqashwa ndawo ngoba khona inkinga yehlele. Ngathi mina ngase ngibona umuntu onedlozi elingakaya, abantu bababaza mina kade nami ngibabaza abanye. Ngithi mina lensizwa uNkulunkulu wenza isimanga, kwavele kwafika icorona ngoFebruary, kwavala izwe, kwaphela yonke into. Lo mlando mhlawumbe yena akawunakanga ngoba uqondene naye, kodwa mina ngawunaka. That prove beyond the reasonable doubt ukuthi uNkulunkulu mayekhombile ngeke kujike muntu. Akakwazi ukuthi umuntu athathe uma wakhe amfake ku music video, athi ke ngikhumbula uma athi ongiphathela ihit eGoli, bese lowo muntu loyo eke if that person is not rooted, lowo muntu loya akayena umuntu wedlozi. Leyo nto yangikhombisa ngokusobala ukuthi lensizwe ikhona into eyiphiwe obuka ukuthi kulo kulesibaba bevalelwe kuso ubani owayinkunzi, futhi thema bephuma ubani oqhubeke wakhonya ngaphakathi ngaphekwa bonke, ngoba labo jampata abaseGoli kwasekwasele abahlangana naye eGoli yonke ifa yonke inye inkunzi emile uJava ephuma kulesi sibaya. Bese kuzothi ngapha lensizwa lesihluthu lesi engabe yogunda nini, engabe iganwa nini, ekusele nje bafowethu ukuthi iganwani. Yabona mfowethu, njengamanje there is no masikhuluma with a black man record label, Big Zulu is the best amongst them all. Ayikho i record label edlula Inkabi Record, and there is not a Big Zulu. He has so innovated a lot of talent, and therefore nganza kwethu kuhlangene inkabi zezwe. Dubulani bafana, bashayeni bafana, shiphani bafana, alinuki izwe lakithi. Siyabonga kakhulu. Hayi, Siyabonga. sikhululwe uwe mongameli. Hayi, ziyakhala ngempela. Phela awu kunjalo bafana bakithi, ngidubula intaba. Njalo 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 ngizokuthengela umbayimbayi thanda, ngidubula intaba khona uzongibona njalo njalo njalo, uzongibona, uzongibona, uzongibona njalo. Awu bafana bakithi, awu ngane zakwethu, amathonga alelizwe anivikele njalo bafana bakithi. uNkulunkulu kaShembe abe nani. Ake akhosokana ngalasica, akekho ummango, akho umfulo ongahlokomi, akekho umuntu ongenayo inkinga, kodwa bafana bakithi anoyigwinyi inkinga. Ngisho usucasulwe ngomunye umuntu oseceleni, bese ucabanga thini ukuthi laba abangithandayo bawuthini, ngoba nami ngiyanicabanga bafowethu. Mangabe sengibhekene nento nami ngayidla manje nje, nami ngisale khona lapho, kodwa bese ngicabanga ukuthi kodwa abafowethu ngiyobashiya nobani? Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ngiyathokoza baqhawe kithi. Ubatshela abavuma ukuthi i-airtime idadazwa abanikazi bayo, bangalokhu bethi isikhathi bekhomba ihlakala lapha o-producer. Kwazini ngo-producer yithi.